Ake ngithathe nje leli thuba ngincume inkatha because into enhle iyanconywa kubantu benkatha laphana ku-Ward 18. Inhle lento abayenzile ukuthi inkatha ima yenza ama-event bagqoke iy'kibha zenkatha bahambe bayomemeza lapha bathi inkatha, sifuna inkatha. Kodwa uma sebevota bese beyacabanga ukuthi yini kahle kahle abayifunayo. Yinhle leyo nto leyo, ivangeli okanye i-example esayinikezwa ogogo base-98 ukuthi ungakhulumi kakhulu. Uma belethe ukudla idla, bakunikeze isikibha gqoka, kodwa uma usuya laphaya kufuneka ucabange njengomuntu omnyama ukuthi kahle kahle mina ngifunani, because kokunye uthola ukuthi kwi-environment ophila kuyona nangamelwe yilaba bantu abenza lezi zinto ezingekho right, othola ukuthi noma ubajikela ngeke uze ube muhle emehlweni abo. Gqoka isikibha uhambe uye lapho wenze umemeze kanye nabo, uhambe uye laphana wenze into e-right. Engazuthi-ke ama-South African amaningi engenza kanjalo. Uma usabona ukuthi akakavumi ukuthi uphume laphaya ngenxa yengcindezi ethile, gqoka isikibha uhambe uye laphana, bhiyoza nabo. Uma usuvota yenza into e-right for our people. Siyabazi abasindembele amangcwaba siphila kungekhona okokuqala, ambiwe amangcwaba abantu begula, bambelwe amangcwaba bephila. Nakulo nyaka futhi aphinde lambiwa amangcwaba siphila, bamba elikhulu ingcwaba le-VAT siphila. Izinto ey'njalo kufaneke sizilwe, asizilwe. Ngiyabonga kakhulu nje kubalandeli benkatha abalaphaya ku-Ward 18. Inkatha, sifuna inkatha, inkatha, sifuna inkatha, sivotele i-MK.